ndandiyibone it's a deep pit le yokuqala endandiyibonise ngo-1981. It was a very big and deep pit yomlilo o-purplish blue. Lena ke ngama flames nje umlilo right round lalento zale tunnel. Ma flames omlilo lapha phakathi kumnyama bayakhala khona lapha ya. Very Jesus Christ is very loving. He is very caring. He is compassionate. Yes. And then amazinyo wakhe. Amazinyo akhe amhlophe pha we-snow. Umhlophe nje ngathi uthi ngawe i-snow. The way amahle akafana lawo ethi amazinyo angakhala less. Lawo ethi amazinyo akhala. Abanye abafana nami nje ababehlezi nami bahlezi nalento bengazi ukuthi what to do until ulento zoba ulento ukodwa to media waqhamuka. La iqhamuka khona ngabona ukuthi hey kanti lento engilandi lento ngifuna ndithathe nje ibeka la. Oh yes. Lento engiphathiswe ndiyithatha. Welcome once again kwiKota to Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabanga. Ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngizothi nje ungabusashintsha mangabe eqala ukuhlala nale channel siyakwamukela futhi siyakuthanda ngendlela ezimangaliso. Wena nje ukusubscribe, ucomment, ulike, usharele nabanye ngoba lezi indaba kusizona zethu kuphela nakubo bonke ke nje abantu. Ngiyabonga kuma returning viewers, kuma channel members. Kubo bonke kukho konke nje niparticipate ngakho, ni share, nitshela nabanye ukuthi hey nayi message. Cela nawe ukuthi uyizwe kuhle lokho, siyabonga kakhulu. Inhloso vele ukuthi sonke sibambisene, sonke sikwazi ukuthi sisize abantu abaningi, ekugcineni abantu bonke basindiswe babuyisane noNkulunkulu isikhathi sisasekhona. Bengibingelela nje ngalawo mazwi nokunazisa nje ukuthi futhi uNkulunkulu unithanda ngendlela ezimangaliso. Angedwa ke namhlanje ubuyile futhi umama, siyabonga kakhulu nje ngesikhathi sakhe. Ubuyile umama Christina sinaye, usaqhubeka ngobufakazi bakhe obuhle kakhulu. Kuningi azokhuluma ngakho but nje uthema echaza indaba kaJesu ukuthi unjani, that explanation describe uJesu. Ngiyathemba ukuthi nani makufika kuleyo part leyo nojabula kakhulu. But ake sibingelele siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ukuthi nje ushiye indlu, ushiye nje ikhaya nje uthi yazini ngiyahamba ngiyofakaza ngoNkulunkulu. Siyabonga. Ngibingelela ababukeli bonke ngegama kaJesu Kristu mfelo wami. Ngibonga kakhulu baba Shabango. Ongipha lethuba lokuthi ngibe khona kule ndawo yakho. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu ngepresent yakho. Angeke samosha isikhathi. Ngoba vele sewukhona, hayi sesivele singene endabeni nje. Okay. Ngemessage uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yakho. Amen. Amen. Phambi kokuthi ngiqalise ngikhulume ngale message. Yebo. Izwi lenkosi lithi funeka sihlale siba noxolo kuwo wonke umuntu. Oh yes. Siba at peace with everybody. Oh yebo. Yes. Ngokwenza njalo ithi wonke umuntu othe in my life wangizwisa ubuhlungu indlela thize mhlambe engazelele ukuthi ungizwisa ubuhlungu ngiyamthethelela ngoba izwi lenkosi lithi asithethelele labo abasonayo khona ukuze nathi azosithethelela uma sonile. Yebo. Umxolele engakaxolisi yena. Imxolela nje engaxolisanga umuntu, engakaxolisi noxolisa engakaxolisi. Yes. Ngiyamxolela lo muntu lo noma ubani owangenza kabi ngiyamxolela. Amazwi apha. Noma kanjani ungenze kabi kanjani ngiyamxolela. Yebo. Khona ukuze siphile ngani ngokuthula emhlabeni kaNkulunkulu. Oh yes. Ngoba naye uthi masixolele khona ukuze nathi sizoxoleleka. Yebo. Okwesibili uma ngabe khona umuntu yes engabe ngamuzwisa ubuhlungu mina
ndlela thize yebo one way or the other ngi aware or not aware yes nami ngiyacela intethelele kulo muntu loyo oh yes khona ukuze nami ngibe at peace oh yebo naye njengoba uzwi lenkosi lethu ufuna siphile emhlabeni ngokuthula noxolo na wonke umuntu makhulu lawo magama okay makhulu kahlahle bekumele sonke siphile ngaleyo ndlela yes uzodemonstrate manje impilo okufanele vele siyiphile yes impilo mangabe besingakayiphili thina abanye asiqaleni siyiphileke manje yes yokuxola nokuxolisa yes yes lokuxolisa ukwenza ukuthi masizithobe yebo must humble ourselves singazihamblishi nje kuphela kuye siqala ukuzihambilisha kulabantu esiphila nabo emnyameni sizehlise kubo sixolise kubo yes sizokwazi ukuthi ke sizokwazi uzithoba nakuye yebo simhloniphe nabo sibahloniphe labantu laba esiphila nabo qala sihloniphe laba esiphila nabo abantu qala then kusokwazi ukuthi naye simhloniphe because masisenza okuhle kulabantu esiphila nabo senze okuhle kuye because into ayifuna ukuthi masiphile ngokuthula nangokuxolelwana oh yebo yes siyabonga okwesibili ke njengoba ngoMay ngangishilo ukuthi ngoMay 1981 uNkulunkulu uJesu wangithatha wangibonisa izulu nesihoko ngiye ngafumanisa ukuthi ekanti ilento za isihoko lesi yebo sinama departments amaningi noma ningazi ukuthi emangakanani kodwa thole ukuthi angathithi isihoko sinama departments amaningi yes ngoba ngo-1981 wangithatha wangibonisa kuthe nge-24 zika October 2002 yebo aphinde futhi kwafika angazi ukuthi khona lo muntu wangithathayo in the spirit bengilele in the vision yeah lezi zinto lezi zenzeka kuma visions ngilele yabona yes so wafika lo muntu angathi ungithatha ukuthi niyenza ngiyothora ngiyobona indawo ezithize ngiyobona indawo ezithize so mayengithatha lo muntu lona wangithatha saflyer sobabini sandiza azange siwalke ukuhamba sihambe sandiza emoyeni and then asindiza kule moya sifike ku the tunnel tunnel enkulu nje tunnel enkulu engalingani namanye inkulu nje le tunnel lepha ngaphakathi kule tunnel right round it konke right round it inomlilo kunama flames omlilo kuyo nje ngathi yes ngaphakathi ngathi anamathele kanje kodwa ayalentoza ayavutha nje yavutha lama flames lawo yebo so ngangena kule lentoza kule tunnel lela ngingena ngereverse uba nizokwazi ubona phansi ukuthi kunabantu phansi lapha kule tunnel la kunabantu lapha phakathi lapha ngathi khona umgodi abakuwo labantu lawo bamemeza labanimemeza bangimemeza bangibona ngiyavela banimemeza abanimemeza ngegama lami kodwa bayamemeza nje kwabona ukuthi nangumuntu unalomuntu ongena ozayo lapho bayamemeza bafuna ukusave kula situation abakuyo yebo yes bafuna ukusave kule situation ngathi semgodini lapha kunomlilo nalapha all round nomlilo nalapha yafuthi kunomgodi lapha bekhona umlilo futhi khona lapha phansi le ndaba kuyo bamemeza ke bakhala lapha yani so ngoba ndihamba ndikwazanga ukuba zabanceda ndithini ke nami lapho kuba I'm just flowing yadlula nje kule ndawo ndiyadlula nje hayi ndadlula ke ndihamba ngespeed ke le ndawo ngihamba ngespeed ngiyadlula ke mandlula ngithe sadlula njalo ndabona kumnyama kule ndawo enkuyo kule ndawo le tunnel le yonke kumnyama lapha kushuthi ku dark though kukhona ama flames omlentoza komlilo but indawo ebonakala ukuthi yona indawo nje dark leyo ndawo leyo yeah
So ndithe ndisathi ndiyaphuma ndikabona ukuthi ndiyahamba khona lapho ndiyadlula khona lapho ndisabheka khona lapho ngathi uqhamuka i-light nyana eshayinayo lapha light engathi iglass iglass le yashayina kule direction endiyanga ngathi uqhamuka kukhanya nami am afraid kule ndawo engikuyo ndiyoyika nami kule ndawo engikuyo kule ndawo kule tunnel yoyika yebo so andibona i-light indaqala ke ndathola emoyeni ndakhululeka ukuthi at least there is a light ngapha yana then saphuma kanjalo ningakaphumi kona lapho kwabe kukhona khona phansi khona lapha ababizayo khona bona ke labo abandibiza nangegama ngokuqala babemangela ukuthi hawu lo muntu nangokhona ulana lo muntu bayibiza ngokubathi hey uyasincede sincede ufuna ngibancede uyibiza ngegama andibiza ngegama ukuthi babiza labantu bazi labantu laba ngalendlela engibona because they mention my name laba they didn't mention my name bebememeza nje bememeza they didn't mention my name because bebengashuthi laba bebengandazi laba ulaze babememeza nje babiza negama lami bambiza ngegama manibiza ngegama bayakhala bafuna ukuthi basuse kule ndawo bakhuphe kule ndawo bakuyi kula ndawo leyo yebo so I couldn't help them because I didn't know how to help them kuleyo so noba benibiza I couldn't help them because angazi how to help them so ke ndasendiphuma ke emveni lokho ndaphuma kulo ndawo leyo ngosendibona ukuthi sendifree ke manje sendiphumule kule ndawo nami ngathola ipeace kunguba besendiyoyika nami kule ndawo enikuyo imnyama yoyikisa kuyachisa lapha uyabona nje ileyo trauma nje khona lapho uyabona so ke ngaphuma kulona kanjalo so ke iyadlula leyo part leyo wagcina uphumile esihogweni agcina niphumile kula ndawo leya ndibashile labantu labo ukuthi beningakwazi uzobanceda kanjani bakhipha kanjani nalaba ndibiza ngegama beningakwazi uzobanceda kanjani basabona because laba bandibiza bamemezile nje bona bengazi ukuthi bamemeza kwasa umuntu bambonayo ukuthi nanga umuntu bacinga ukuthi uzobanceda so I couldn't help them asendlula kulaba bayandazi ke bona bandibiza ngegama banimemeza ukuthi ngibancede so nami I couldn't help them kuleyo ndawo kuleyo because le ndawo iphithi nje indawo emnyama nje lawo bakuyo le unomlilo futhi at the same time azi nomlilo wakho noma unjani nje kuyinto nje engayi understand ukuthi njani yabona cannot explain ukuthi into enjani le ndawo bebekuyo kodwa ndibona ukuthi kusho ukuthi ke yenye department ke le yes esihogweni yes njengoba leya ndandiyibone it's a deep pit le yokuqala ndandiyibonise ngo1981 it was a very big and deep pit yomlilo o purplish blue lena ke ngama flames nje umlilo right round lalento zale tunnel ma flames omlilo lapha phakathi kumnyama bayakhala khona lapha yana akhala abantu lapha so umveni woke nabe sendiphuma ke kulo ndawo leyo yes yazi unginikezane mama ukhuluma nje unginikeza ngikhumbula ukuthi njalo makushunyayelo kuya kuthiwe ephenduka manje usesela emhlabeni ngoba ngale kwethuna akusekho kuphenduka ngale kwethuna akekho shumayelayo yes ngale kwethuna mangabe uthwe nayi sesobona khona nginandaba ngobona phambili ngempela futhi uzobona phambili and manje mawusubona phambili lobele ngasekho usizo ngendlela engilayela ngakhona kusho ukuthi laba abantu sebeyalidinga ke manje usizo sekulate too late and alisekho usizo ngayo yes and laba ke manje laba sebebiza bengibiza ngegama that means bayandazi and bayazi ukuthi each help bangayifumana kimi because of besazi ukuthi I might have told them about salvation so manje bayandibiza ngegama nje ukuthi hey sincede sikule condition esikuyo yabona nawe ngeke usakhona ngale ayikho into engisayenza nawe sikwazi ukunceda manje yabona njengoba nje ulana nje uzoletha lobufakazi iyona ndlela yokunceda manje yes kusese manje yebo ithuba nali likhona omnye nomnye ithuba lakhe leli la ngoku hayi ukuthi umuntu uzothi hayi ndobona ngoko
Yes. hayi lento ethetha ngayo sa enjoy life yami. You have enjoyed your life wena nami, especially laba bayanga athi Yebo. umuntu hayi ngisadli life yami. Yebo basho Uyabona? njalo. Basho njalo sadla life yami. Nabanye abadala ke bathi hayi sisaziphilela thina sayibona leyo nto leyo uma seyisenzeka okwamanje sisaziphilela life esiphileyo. uThixo uNkulunkulu uthe masiphile isiphile ilife yethu, siphile life yethu the way esithanda ngakhona. Usiphile le life leyo, therefore sizoyiphila ngendlela esithanda ngayo. Uyabona? Bengazi ukuthi ikusasa abalazi. Abalazi ukuthi uzokwenzekalani. Yo. Bensayibudla sometimes ngikhulume nabanye abantwana nihlangana nokuthi yazi uthini izwi lenkosi lithi xa uliva ilizwi Yes. suthi tomorrow there is no tomorrow. You take it now. Ungathi kusasa because right now ngikhuluma nawe I might die now. Kwasamina. Might down now. Kwasamina. And then wena ube ngalitholanga lelizwi ngithetha ngalo nawe mhlambe sihamba ngemoto mhlambe kugubude le moto lo sishone sobabili ube ngalitholanga lelizwi ngithetha ngalo wena ukuthi uzobona kusasa. Ikusasa alisekho lesi bosongale awusakazi ubuyele emuva. There is no excuse ukuthi hayi ngisacela ubuya ndolungisa I made a mistake. Sekulate. And ihlale ngibatshela ukuthi i-passport yokungena ezulwini is Jesus Christ. Bakithi. Ayikho enye passport ngaphandle kwe Jesus Christ. Awungeke uyolibona izulu ngaphandle kwe Jesus Christ. uNkulunkulu wenze kabomu ukuthi ube yipassport uJesus Christ, ube yipassport. You accept Jesus Christ as a Lord and Savior. Emveni kwalokho wena wamke uphenduke ezonini zakho. Yes. Bese ulandela kuma footsteps wakhe. Ukuthi check ukuthi uJesu lo ndimlandelayo ufuna niphile kanjani. Endleleni yakhe endilandela yona ufuna niphile kanjani. Ngokuya kanjalo uthola kuphi ukuphila kwakhe, uthola ezwini. Ukuthola ezwini. Mosuka lapho ukuthola izwi ufunde lelizwi ukhuleke akwazi ukwembulela ukuthi interpretation yalezi zinto athetha ngazo izwini zithini. Iqiniso. Ngoba izwi ngokunokwalo afane nenovel. Novel ayifane ne story esencwadi. Uzofike uthatha ufunde nje ufunde. Izwi lenkosi lithi uBhengu wayethi before you open the Bible. Pray. Iqinisile. Cela umoya ongcwele ukuthi maka explainele. Ukuthi wazi understand lento elapha eBhayibhelini ukuthi uthini. Yes. So nawe ke uma wamkela uJesu emveni kaloko lento uma ufunda izwi before you read the Bible you pray uNkulunkulu just explain to me what we are saying here. Ngayithathi ngokwethi it's a language. Isizulu sami ngiyas understand. Angithi nesizulu isizulu esifunda emakhaya sikhuluma emakhaya. Siyahamba sesikoleni if besingekho sebengadingi interpretation. Besingeke siye esikoleni siyofuna nesikoleni. Sizohlala siyakhuluma isizulu siyakwazi. So nayo into zikamoya sifuna interpretation kamoya. Uzoyi understand ngendlela kamoya. Ungayi understand ngendlela yakho. Yenyama. Indlela yenyama. Uyabona? Cha ngizwa kahle. Ungathi nje mama kumuntu khona lamabandla lawa abizwa ngokuthi osihogo kasikho. Asesekhona namanje. Because they believe ukuthi ayikho nje lonto ekuthiwa isihogo. Khona nje abantu impela babambelele nje bathi ayikho leyo nto leyo and bayamthanda uNkulunkulu laba bantu. Futhi bayakholwa kuJesu Kristu. Akukhona ukuthi abamfuni. Bamthanda uNkulunkulu ngendlela esimangaliso ukuthi nje bathi nje kodwa lento yokuthi sikhona isihogo ayikho. Ungathini ngoba wena uNkulunkulu ukuthatha wakubonisa. Yazi ukuthini? Njengoba ngilana nje. Ngizozama ukuthi laba bathi isihogo asikho. Zobabonisa zoba banikeza ubufakazi ukuthi isihogo sikhona. Uthethwa ngaso lapha eBhayibhelini. Ukuthi kunesihogo. Uthethwa la eBhayibhelini khona nezulu. Njengoba kuthethwa ngaso lapha eBhayibhelini sikhona. It does exist. Njengoba ngisitsho ngithi isihogo sikhona nje at the same time sinama departments ahlukahlukene. Njengoba ngithi kule first department mina ngayibona ukuthi angisho the first department le yokuqala engayibonisa yona ngo1981. Le engayibonisa futhi sengithola ngo2002 yenye department. Sikhona isihogo
sikhona sifuthi sinendawo ezahlukahlukene njengoba ngisho nje Yebo. sikhona isihogo mina ngasibona Yes. njengoba ngasibona kaza ka2 1981 ngasibona Yes. 2002 ngasibona abantu bekhala labantu ngababona bokuqala ngo1981 ngababona bekhala kulaya pit leya emlilo opurplish blue Yes. bekhale besisha khona lapho umuntu athi mephuma lapha emlilweni athatha inyama yakhe emzimbeni ayihle Hey. leyo into ebuhlungu kangaka. isihogo uyashiswa akudlala isihogo asindawo eshisa nje kancane siyashisa sikhona abantu uJesu wathi emveni walokho nje athi yabona bonke abantu abangayenzi intando kaBaba baphelela la Hey. Yebo. uma ungakholelwa uzophelela lapha esihogweni uma ungakholelwa ukuthi isihogo sikhona therefore wena uzoya straight esihogweni Yebo. because sikhona it does exist isihogo Yebo. and that is why uJesu ezama by all means aze athi anikele ngempilo yakhe Hey. ukuthi abantu bangazongena esihogweni Yebo. uthathe impilo yakhe because ezama ukuprotect abantu ukuthi bangayophelela esihogweni Yes. because lapha esihogweni akusimnandi akusimnandi lapha Yebo. and masongene lapha ayikho there's no turning back awakho uzophinda ukuthi ngizaphinde hayi ngicela ndiyolungisa I didn't know ngisabuya ndisawulungisa asikho isikhathi sokubuya there's no turning back masofikile lapha Sekulate. so it's too late it's too late sikhona abazalwane bami isihogo sikhona laba abazalwane bathi isihogo asikho I've seen it Yes. ngasiboniswa mina ngasibona mina Yebo. in my vision ngathathwa ngasikwa esihogweni Yes. ngiyasazi sikhona Hayi. bazalwane icela nje ningazimoshela isikhathi senu ukuthi nithi isihogo asikho ngoba at the end of the day nina nizoya straight esihogweni Yebo. nibeletha sikho sikhona Yes. sikhona Hayi cha. Kezwa kahle. sikhona abazalwane sikhona Ifikile imessage. ningakhohlisani Yebo. ningakhohlisani ngoba lento le manifunda leli bible leli Yes. esifunda sonke Yebo. liyasho ukuthi isihogo sikhona Yebo. I don't know ukuthi ke nina nifunda yipi iBhayibheli le ethi isihogo asikho Yebo iqiniso because le iBhayibheli ithi isihogo sikhona sikhona. there is hell Yo. uJesu bengeke ezala emhlabeni azofela thina ukuthi singaye esihogweni kanti isihogo asikho Hey bakithi. angeke amoshe isikhathi sakhe anikele nangempilo yakhe atorturishwe enze yonke lento kanti isihogo asikho Yebo. Hey. uyabona Hayi cha. sikhona isihogo Ja, that is ngiyezwa. why I avoid by all means ukuthi abantu bangayi esihogweni because uyabathanda abantu Yes. Oh yes. uzenje uzobafela because uyabathanda and isihogo akusinto ekuthiwa into yokuthreatenishwa ngayo abantu or kwesabiswa ngayo abantu no Yes. uJesu akasabisi ngasihogo is trying to protect them from getting there Yebo. njemele egcizelela nje ethi tshelana abantu bangaye esihogweni tshelana abantu bangaye esihogweni benze lokhu to avoid ukuye esihogweni kufanele benze lokhu nalokhu bangenzi lokhu nalokhu Yes. is try by all means ukuthi bangayi lapha because he knows ukuthi kune torment lapha yana yeah forever Eish. Yebo. yabona yeah Yebo. forever so whoever othiyeni isihogo asikho is just misleading himself mislead yena and manje was just paving a way yakhe ukuthi aye straight to hell and bese yengale ngeke saphinda abuyele emuva zothi hayi I made a mistake I'm sorry nalabo abantu aba mislead le abanye abatshela ukuthi hayi isihogo asikho aba mislead le if I am a leader Yep. ethi isihogo asikho Yebo. I'm taking all those people abalalela lento engikhulumayo ukuthi isihogo asikho I'm taking them straight to hell Eish. I'm taking them straight to hell Bayobuzwa kuwe wena bawo leader. imphefumulo yabo izobuzwa kuwe wena abantu obatshela ukuthi isihogo asikho liphi le Bible okhuluma ngalo ukuthi isihogo asikho makukhulunywa ngaleli Bible elithi isihogo sikhona leli Bible liqalwe kuphi lisuka kuphi Yebo. Yebo. abakhohlisi labo bathi isihogo asikho Yes. ngoba isihogo sikhona I've seen it Hayi cha. I've seen it Hayi siyabonga singadlulela phambili. Yebo. okay all right where am I
Yes, kunendawo lapho ekhuluma ngokuthi abantu banye bathi hayi umuntu angathi uJesu akambona uJesu wabona kuphi uJesu ayikho yonke lento leyo. Yebo. Abanye bathi hayi uNkulunkulu hayi zonke lento azikho. uNkulunkulu akabonwa, yes akabona uNkulunkulu ngamehlo ngamehlo enyama. Yes. Ubona ngamehlo kamoya. Yebo. Yes. And uJesu uyabonakala kuma visions. Yebo. Uyafika kubantu kuma visions. Uyafika akhulume nabantu. Yebo. Yes. So to add to that kunesimo khona lapho ngo 2010. Yebo. Nge2 zika August 2010. Yebo. Kwenye ama visions iwami. Naye ndathathwa ndaya sasikwenye gathering should something like a meeting. Yes. Kulo meeting le kwakhona ileader yakhona. Kulo meeting ileader yakhona yathi hey akekho nje umuntu owakabona uJesu ukuthi unjani. Wawuya ku gathering. It was a gathering sort of in a vision. In a vision, oh yes. Yes, in a vision. Oh yes. Sasikuyi gathering sort of and kune leader ke kulo gathering kwakukhona leyo leader leyo. Yithi nje le leader hey ngiyezwa nje ukuthi abantu ukuthi uJesu akekho nje okwambona ukuthi uJesu ukuthi unjani. Yes. Ukuthi unjani. Mombhekile unjani akekho yikho ngelonto ukuthi uJesu khona abantu bakabona uJesu. Oh yes. Yes, leyo leader isho njalo ke ngo 2010. Yebo. In a vision. Yeah. Because lezinto zonke ezifika in a vision umuntu umelele. Uye uthi nje 1-2 minutes uthi uphatha ubuthongo bese kuqhamuka leyo nto leyo. Yebo. Njalo kuqhamuka lokho leyo. Ezinye izinto zifika 12 midnight. Oh yes. Ezinye izinto zifike 12 midnight. Zifike lezo zinto lezo uyabona. Oh yes. Yes. So uthema ekhuluma le nto loyo le leader le. Yebo. Itshela abantu ukuthi ayithi kubantu hayi ayikho yonke lonto le ukuthi uJesu ayikho ubani okwambona ukuthi unjani uJesu uyabona. Yebo. So ke mina hayi ndasuka ndathi no mina nje self nambona in my vision. Yambona uJesu emakuma visions wami yambona ngiyamazi. Yebo. Yambona. Mangiqeda ukutsho lapho ke abese ngimdescribe ukuthi unjani. God is very Jesus Christ is very loving. He is very caring. He is compassionate. Yes, he's a sweet guy. Oh yes. Approachable. Uyangeneka uJesu uyangeneka. Yes. Indoda nje handsome, it's a guy uphakeme nje uthe. He's a gentleman nje. He's very handsome gentleman. uJesu. Manje nimchaza lapho. Yebo uchaza khona la. Ichaza khona lapha ngichazela labantu besinabo lapha kule lento za kule gathering leyo. Ichazela bona. And the oppose lento ethethwa ngule leader yakhona. Esithi uJesu akekho akho umuntu okabona uJesu ukuthi unjani. Futhi lento ayichazayo uchaza owakubona. Ngichaze engakubona because ngichaza ngidathwa ngithi mina ngathi kuye mina uJesu ngiyamazi ngangambona. Yes. Ngithatha ngento engimchazela into endayibonayo mina engiyaziyo. Yebo. Uyabona? Chazela yena plus nalabantu laba abanye abalapha yana kule gathering. Chazi kanjalo ke. Phinde ndithi kuye kwesibini uJesu unenwele ezinde. Oh. Yebo. Nelele ezinhle ezilayo, mahlombe ezilayo. Inwele zakhe zinhle. Yebo. Zimnyama. Singathi i-texture zimnyama. I-texture yazo ingathi i-texture ngathi silk. Oh yebo. I-texture yenwele zakhe. Mawuyithinta nje. Ngathi yayi silk. Moyithinta inwele zakhe. Yes. Ziba zifika nje la i-texture ngathi i-silk. Njengoba yena emude nje neminwe yakhe mide. Iminwe le yakhe mide and mide nje yena is-soft. Yeah, soft nezandla zakhe zi-soft. Wow. Ngosibhekile nje soft angathi ezika baby.
Abantwana abasesebancane labo abasakhasayo sisoft kanjalo izandla zakhe zisoft yabona nje sinjalo zisoft yebo yeah zisoft yabona soft izandla lezi zakhe yes ubuso lobakhe muhle he's so handsome wow ngaze ngithi he's beautiful because into edlula uhandsome ungayithatha uyifake ku beautiful yeah uyifake ku beautiful yeah he's so handsome and then ubuso bakhe mobubona lobuso bakhe the way buhle ngakhona ngazi uthi ubugeza ngelento zange fresh milk ubuso bakhe the way obungakhona buhle ngathi ubugeza nje akagezi ngamanzi ngathi ugeza nje fresh milk wow and then angathi megeze bese ethatha iegg yolk iqanda leli the yellow part yeqanda ngathi uyayithatha ayigcobise yona ayigcobise ubuso bakhe ukuthi bube uhlale busmooth buhlale busoft bubuhle buyilento leyo ubuso bakhe buhle nje ngendlela obubuhle ngakhona ngendlela obubuhle ngakhona uyabona nje ngathi une baby face like yebo yabona i baby face ukuthi njani ibody yakhe buso wakhe i baby une baby face oh yes baby buso ngathi bobomntana osese u baby yebo labantana basese u baby laba abancane injali buso bakhe oh yes and then bese kusithi i complexion yakhe yes akakho mnyama ufana necolored lo kumhlophe akamhlophanga like umlungu oh okay umhlophe lokuhle ungathi colored na colored eli light yebo yeah eli light in complexion okay yes unjalo nje akakho lobo mhlophe lababelungu laba abamhlophe yena texture yakhe ebuso bakhe kulobukhaladi ngathi isakhaladi ubuso bakhe bobubhekile oh yes yes the way angakhona and then amazinyo wakhe amazinyo akhe amhlophe pha kwesnow umhlophe nje ngathi uthi ngawe isnow the way amahle angafana la wethu amazinyo angakhalales la wethu amazinyo akhalales awakhe amhlophe nje hlophe clean nje yabona yebo and then even afana la tangaya le awakhe le awakhe even angathi ngama false teeth yeah impela mahle awakhe amazinyo mahle ngathi ngama false teeth ayalingana nje mahle ngathi ngama false teeth amazinyo wakho so bese kuba amehlo yebo amehlo wakhe yebo amehlo akhe amnyama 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 amehlo akhe are very attractive amehlo akhe yeah mawabhekile amehlo akhe manje bekubhekile amehlo akhe angathi ayasmile just nje ukubuka amehlo nje yeah amehlo wakhe nje mawubhekile nje amehlo akhe angathi nje mawabhekile amehlo angathi ayasmile smiling to they are smiling to you and angathi angathi futhi besmile futhi ayakhuluma nawe wow yabona mabhekile angathi ayakhuluma nawe nje wabhekile ayasmile at the same time angathi ayakhuluma nawe yes wow bese ikhala lakhe lihle nje lisharp nje lihle lisharp kahle nje lihle lokho kusharp okufana nabelungu mhlawumbe cishe kusondele belungini licishe kusondele belungini yeah not sharp kakhulu lisharp nje kahle nje kusharp nje obuhle yebo ubuhle nje yeah bese kuthi ama lips wakhe ama lips wakhe nakhona awafana la wethu ama lips njengoba lawa ama crackile nje aphethe umkhuhlane yebo hayi awakha ama lips mahle nje ungazi ukuthi ugcobise i lip gloss lezinto zakuthiwa ama lip gloss izinto ezigcotshwa ngalabantwana baba abancane legenge lesesencane yebo abagcobise ngathi igcobise ngathi igcobithwe i lip gloss or i lip eyes awakha ama lips wakhe uyabona yebo mahle ama lips wakhe shuthi nje into zakhe nje yonke into yakhe nje all about him nje yazi into yakhe yonke ya excella nje ya excella nje yonke into yakhe yebo bese kuthi indlebe zakhe
Oh. nazo zinhle Oh yes. hayi zinhle and indlebe zakhe mobheka indlebe zakhe angathithi zithi kuwena umuntu olaleleyo Ehhe. ozibheke okukhulumayo njengokhuluma naye if mhlawumbe ukhuluma naye indlebe zakhe zizothi kulomuntu okhulumayo zingathi zizothi I can hear you quite clearly. Oh yes. Yeah. Hey. Ngathi ziyakhuluma zithi ziyasho zithi hayi I can hear you quite clearly. Oh yes. Yabona yonke into nje yakhe iyazi supernatural nje. Yeah yonke into Perfect. Yeah perfect nje. Nebody yakhe nje ibody yakhe ibody nje ekahle. Akakho sidudla akakho thini uphakathi nje kahle nje uli gentleman nje likahle. Oh yeah. Gentleman nje likahle. So Oh yes. ngajabula ke siyaphela ke uma sengifika lapho ngiqeda uexplainer ke Awuzange before nje yaphambili. Unayo intshebe? Intshebe zangibheka isibona ukuthi intshebe yakho nje incanyana nje intshebe yakho sintshebe efika la phezulu. Intshebe nje kahle nje incanyana nje kahle. Oh yes. Yeah sintshebe lezi intshebe zinde lezi. Intshebe nje that's why ngithi into yakhe yonke unique. Ayikho into exaggerated or yonke into nje yabona nje. Yebo. Yes. Okay. Yebo. So mangisuka kulo scene ke kuleyo meeting leyo wathothi lo muntu le leader le manje ye gathering asithi hayi ungayekela manje uexplain udescribe because manje sesiyavala manje kule gathering le. Oh. Kule gathering kodwa I was so excited ukuthi ngikwazi ukuthi ngimdescribe ukuthi unjani ngiyama ukuthi bazi ukuthi le I know this person. Yes. Angifuniseli ngaye. Angizwa bethi. Yebo. Ngikhuluma ngento emini engiyaziyo from childhood engikhule naye lo muntu le from childhood ngina 5 years from childhood ngiyamazi lo muntu lo. I take him as my second lentoza family member. Yebo. Yes because ngesikhathi ubaba wami sesemncane esanda ukushona ubaba wami he's the first person owafika kimi ukuthi ngizokwazi ukuthi azokuba nami. Yebo. Azoba ifriend yami ngaleso sikhathi leso bengisikhathi selento sokulahlekelwa ubaba wami lobo yebo bangaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi yabona. So ngimazi sonke leso sikhathi benginaye. And lokho efika on a daily basis. That's why ukwazi ukuthi uzozubona ngisho nendlebe yonke into nje yebo namehlo. That's why ngikwazi ukuthi namanje nje mongothwa nje uyakhuluma la ivoice yakhe ngayizwa ukuthi ivoice yakhe mase ngisesiphakathi ngithiwa mhlawumbe kodwa ukushaya nokushaya music ngashaya music mhlawumbe nokundaweni enomsindo nabenjani kodwa yakhe ivoice mayiqala ekhuluma mengizwa ngizoyazi ukuthi le yakhe ivoice ngizwa from this right here right here. Oh yeah. Yazi ne voice yakhe. Ngiyakuzwa. And futhi yena ngambona noma phakathi kwabantu abaningi nabo abaningi nje ukuthi ababe khona mhlawumbe abelungu or ukhona ama all sort of people yena nje eyedwa nje ngawazi identify. Oh yes. Noba ngakhona abanye abantu mhlawumbe ukuthi abafana naye kodwa yena I can identify him. Mase ukuphakathi kwabantu abangakanani. Oh yebo. Ngoba ngiyamazi. Hayi cha. Ngiyazwakala phela. Ubumncane bami bonke from 7 years 6 years 5 years 6 years somewhere there bengayingqondo bengakasabe nosengazi nokuthi kwenzakalani bengazi neminyaka ukuthi kwenzakala kodwa ubaba wami eqeda ukuhamba he was there. Oh yebo. He was there so ngiyamazi. Yes. And then ke okunye ke kuye kuthweka uNkulunkulu naye ngithi uNkulunkulu akabona ngamehlo. Yo yebo. Akabona ngamehlo ngithi. Okwambona weza kuye wazombona literally uNkulunkulu literally umuntu ongabona yena uzoshona but ngoba zonke izinto zakhe uzenza in our visions in our dreams. Yes. So that singabi nayo lokuthi sibe sishona masimbona mhlambe sishona. Oh yebo. Kodwa ngithi uNkulunkulu uza in the form of Jesus Christ. Yes. Iqiniso lelo. Yes. Uyeza in the form of Jesus Christ. So kune stage lapho
ngisese kule part nje ka Jesus Christ Yep. and ne description yakhe kune stage lapho nge5 zika December ngo1999 Oh. kwenye uyama visions lawo sasibuya sibuya lentozeni kwi sort of I home cell Oh. ngazothi bekwi home cell lapho sibuya kulondawo. Yes. It was in the evening, so not in the at night sashayisa kusebusuku. Yeah. So ngokuzihamba nabantombazana ke besihamba nabo indihamba nawo ndiyabakhapha labantwana. I don't know the place ukuthi asiku kodwa ke zonke le ndawo lezi ngeke ngiexplain ukuthi kuphi. Kodwa sasike manje besizophuma phansi kwebridge, sizohamba phansi kwebridge. Bese siphumela ngale ke kukhapha lamantombazana. Oh yeah. Yeah. So khona lapho silapho phansi kwalo bridge sesingena nje lo bridge kwaqhamuke nje abafana nje manje bafuna ukurape lamantombazana lapho labafana lapho. Yeah. So manje ngithi manje ngizowasiza kanjani labafana labantwana namantombazana ngoba labafana laba baningi and kunamantombazana. Yes. Sengi angry manje ukuthi labantu lento abayenza lento labafana it's wrong, lento abafuna ukuyenza kulabantwana it's wrong. At the same time angazi ukuthi what to do. I've got no powers ukuthi ngiyenze lento kubasize labantwana. Yeah. I'm confused manje, ne confusion ngapha ne anger ngapha. Yabona? Yeah. I'm worried ngapha ukuthi what to do. Yabona? Yes. Ngisabhekelela leso simo leso kwavele kwafika nje isikhathi ukuthi ngimemeze ngathi God kuleso simo ukuthi inhliziyo yami ihlezi ilento ine confusion. I'm angry at the same time I'm hurting ukuthi labantwana bazolimala. Ngavela ngamemeza ngathi God, yabona ngathi God. Mangimemeza ngimemeza ngithi God leso sikhathi isibheke kule direction engapha nalabantwana sibe sizophuma I direction yethu sibheke ngapha sizophuma kule bridge vele sibheke ngapha. Yebo. Uthe mangiqeda ukubiza nje ngimemeza uGod ngapha. Kwathi kule direction le ngapha le direction ngapha ngithi kusebusuku kovele kwathi lapha on the sky kwaqhamuka ifu elikhulu ifu leli ubuso nje ubuso bomuntu. Yes. Buso nje bukhulu ifu elikhulu lobuso bomuntu kunamehlo kuna yonke indlebe kuna yonke kodwa yifu kuvuleke ikhala lezi aphefe kuleli ifu leli. Yebo. Kunamehlo kuna in and lamehla manje a direct straight to me. Kuyifu kodwa umuntu lo. Yeah. Yes. Direct la kimi ibheke mangithi bathi ngiyabheka ubheke la kimi mayebhekile amehlo akhe ngathi ayakhuluma athi here am I. Oh yeah. Yeah. Oh yes. Ngoba nje bawuthi God. Yes, ngimemeza ngithi God. Yabona manje ngi frustrated, I'm hurting, I'm angry with the situation, I don't know what to do, I'm worried. Yabona nje kuleyo situation enguyo nje. Ngabe sengithi God. Ngimemeza ngathi God. Veni kalokho ngiseqhamuka ngibona sekule direction sekuqhamuka that face. Oh yes. Face le face amehlo wakhona athe angabe sithi kimi here am I. Oh yebo. Wayesimyayiqeda ukubona lento lesithi isho lamehlo esithi here am I. Kwakhona wane rest. Athola ukuphumula. I was at peace ukuthi manje all is well. Oh yebo. All is well. Emveni kalokho abantwana sakhululeka sabona yonke into ibi right. Sasibe sihamba futhi abafana zange besabenza nix labantwana sasibe labakhapha sabahamba ke aphelela khona lapho. Oh yebo. Yes ukuthi uNkulunkulu ngathi ngesikhathi ama-Israelites wayesuka eEgypt. Yebo. uNkulunkulu wayehamba nabo angithi. Yes. Mayehamba nabo during the day. Behamba abeyifu. Yebo. Cloud. Yebo. In a form of cloud. Yes. Bese sithi ebusuku abese bayilight. Yebo. Uyabona. So manje kulapha ngibona ukuthi ke uNkulunkulu naye uyakhona ukuthi abe visible
yes inkosi aziveze kodwa engazuziveza enguye is that is why nalapha ebehamba nabo cloud. oh yes They couldn't see ukuthi kuya ngithi babebona bebazibona nje ukuthi cloud yebo kanti he was there. oh yes Yabona. yes So namanje ke njengoba nginamemeza ngathi God uyaqhamuka in a form of a cloud. Bengeke aqhamuke enguye uNkulunkulu because bengizoquleka ngife nami. yebo Yes yabona. So izinto ezike ezibonakalisa iexistence kaNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuziveza ebantwini bakhe oh yes ngendlela ezahlukahlukeneyo. And eziveze nje land incident it was in a vision. yebo It's a vision. That is why izwi lenkosi lithi izwi lenkosi lithi ukuJoel lapha uthi mase kufike ngezikhathi mase zifikile izikhathi zakhe towards the end yes uzoletha ama dreams and visions Yes. aletha ama prophecies alethe lentoza imibono eminingi Yes. kubantu bakhe yebo uzothelela umoya wakhe oyingcwele phezulu kwabantu bakhe. Uyabona yes utsho lapha encwadini kaJoel la kuJoel chapter 2 verse 28 yebo nalapha kuActs chapter 2 verse 17 yebo utsho njalo uthi on the last days. Yes. These are the last days. yebo izwe lezi These are the last days esiphila kuzona. mase kwenzeka lezi zinto kusho ukuthi izona ikhathi zokugcina Isikhathi zokugcina lezi makwenzeka lezi zinto isikhathi zokugcina yizo lezi oh yebo ukuthi uzoletha lama dreams and visions zizo lezi zinzekalo. oh yebo Uyabona ziso ngoba sezedlulile eziyakhuluma ngazo kulento zokuMatthew lapha lewakhuluma ngazo lapha sezedlulile eziyakhuluma ngazo ukuthi kuzoba khona ama wars kuMatthew 24 verse 6 to 13 sezidlulile lezo ukuthi siwabonile ama wars siwabonile ama false prophets sawubona ama lentos indlala zikhona lama countries wonke abantu babulawa izindlala kunama earthquakes zonke lawlessness zikhona zonke ilove ayisekho emabandleni sezikhona zonke lezo zinto zenzekile. oh yebo These are the end times. Ngithi bambuza ukuthi sobona ngantoni ama science nikeza ama science esobona ngayo kuxa usozobuya ukuthi sobona ngantoni usozobuya ilezi akhuluma ngazo ke kulezo kuMatthew. oh yes Khulume ngazo kuMatthew ke ngoku these are end times nebesithi ndapha kuJoel athi in the end times yes kuzokwenzeka lezo on the last days uzothela umoya wakhe oyingcwele phezulu kwabantu bakhe. yebo Yabona yebo amadodana namadodakazi azoprofeta amadodana amanye abonene ini ama visions Yes. abantu abadala abobaba abadala babona ama dreams dreams and dream ama dreams baphuphe amaphupho yebo uzobe leso sikhathi uzobe ekhuluma nabo abantu mabephupha ukhuluma nabo yes ukhuluma nabo through ama dreams ngithi yebo uzobe ekhuluma nabo njengoba nawe nje bokade ubona imibono bekhuluma nawe bekhuluma nami through imibono yebo. No xa ke elabe mezifika lamabono ezinye izinto you cannot you fail to interpret them. Yes. Ukuthi besekenza kanje kwenzakalani you fail in it. That is why kufuneka ngaso sonke sicela ukuthi asiphe indlebe namehlo kamoya sizokwazi ukuthi ngamehlo kamoya sikwazi interpret what is saying. Indlebe ezikamoya simuze ukuthi uyu uNkulunkulu lokhulumayo. Masizoba ngabe nendlebe sisebenzisa inye indlebe zenyama sizova uSathane ekhuluma sithi uNkulunkulu kanti akusiwuyo. Kanti masinendlebe esimcela ukuthi asiphe indlebe ezikamoya. Yes. Sizozwa ukuthi ukhuluma yena ke manje. Yes. Because indlebe sezikamoya sizomamela into kamoya. Ngiyakuzwa. Amehlo kamoya azo understanda into ekhulunywa ngoyini kumoya. Yes. Yabona? Yebo. Injalo lento le. So ke izinto zikaNkulunkulu zinzulu. Kakhulu. Zinzulu. Yebo. Zifuna yini? Zifuna idolo. Oh yes. Idolo ke ukuthi sifuna umkhuleko. Umuntu ongasabi ukuguqa. Yes. Akhuleke kwazi ukuthi uNkulunkulu umuzi ukuthi uthini. Yebo. Uthini mayisho kanje uthini kule situation kusho uthini la. Mayisho kanje kusho uthini. Yebo. Yabona. Yebo. That is why ke
esikhathini esiningi abantu abaningi baye banga understand makusithiwa khona umuntu okhuluma izinto ama visions, umuntu okhuluma izinto ama dreams, into zama visions yeah abanga understand ngoba they don't believe ukuthi khona lento leyo. Kodwa la eBhayibhelini khona lapha kujwayele nje kusho ukuthi ngezikhathi in the last days uzokhona ama dreams and visions. Ikhona eBhayibhelini. Ikhona. But mayisesenzeka basayazi. Eish. Bangafuni ukuyikholwa abantu ukuthi ikhona into enjengaleyo. Yebo. Bangafuni ikholwa kodwa ikhona bayafunda ngayo eBhayibhelini. Eish. Ukuthi ikhona into ezokwenzeka lento lo. Kodwa mayisesenzeka practical no they deny it. Yebo. Ayikho yonke lento leyo. They are lying. Cha. God cannot talk to you. Ukukhuluma kanjani now? How do you know ukuthi it's God? That is why ufuneka sikhulekele indlebe zikamoya. Yebo. Uzokwazi ukuthi identify ukuthi nangu uSathana phela uyathanda ukuthi naye azenze ingelosi yokulunga. Isho njalo izwi lenkosi. Ithi naye uSathana uyakwazi ukuthi azenze ingelosi yokulunga. That's why ke nathi sifuna uthi masihlale njalo sicela spirit of discernment. Yes. Sikhuleke sikwazi ukukhona ukuthi sithole spirit of discernment esokuthi sibone beyond. Yebo. Noma uSathane kuzofika uSathane athi this is what is you are supposed to be doing, or this is from God. But because you know une spirit of discernment uyakhuleka. Yes. Uzokwazi ukuhlukanisa ukuthi this one is not from God. Uzokwazi ukuzwa amanga neqiniso. Ukwazi ukuthi identify between the truth and the lies. Because uSathane is the king of lies. Yebo. Naye uyathanda ukuqhamukela, uyathanda uimitate izinto zikaNkulunkulu. Akafuni nje ukuthi nje angabikho into uNkulunkulu ayenzayo naye angafuni imitate. Yes. He always want to be there. I imitate and I distract whatever God is doing. Oh yes. Yes, that is why ifuna sonke isikhathi sihlale sicela sikhuleka uNkulunkulu, sikhuleke sicela protect whatever you're giving us. So that uSathane angazungenelela ayintshontshe ayenze yakhe. Yebo. Uyabona? Ngizwa kahle. Yeah. Injalo le ndaba le. So ama lentoza izwi lenkosi lithi usho njengoba sithi lithi uyoba khona ama visions and dreams. Yes. La ku Matthew 24. uJesu uexplainile ukuthi ama signs. Oh yes. Ukuthi xa esezobuya kuzokwenzeka lama signs bazobona. Angithi ababusifundi babuza ukuthi sizobona kanjani xa usozobuya. Yebo. Wase banikeza watabulate ama signs abazobona ngakuthi xa kwenzeka le nale nizobe sazi ukuthi ke sekuseduze ukuthi ngibuye. Yes. Watabulate. Yeah. But here when it comes to dreams and visions akutabulathwanga. Okay. Akusho ukuthi ama dreams ama visions azoba ngala nala. Yebo. Akushongo ayikho specific akalendozanga aka-explainwanga lapha akachazwanga ukuthi izoba yilena le njengalapha yakuKulukumethe yebo njengama signs atholakala ku Matthew 24. Yes akuchazwanga ngoba lapha yachaziwa kodwa akathanga ukuthi niyabona ngama signs and wonders into I mean ama signs ozokwenzeka nobona ngama signs aphelele khona lapha uthe wawachaza lo masayizi ukuthi le nalezo kwenzeka into enzenibona ukuthi senzobuya ke ngoku. Okay. Kodwa la when it comes to ama dreams and visions akachazwanga ukuthi ama lo ma dreams izoba yini, ama vision iloba yini nale akachazwanga. Ilento ke efuna ini ke xa umuntu kakhona ama dreams and vision umuntu one question or onokuthandabuzo or on a disbelief. Yes. Kwinto zama dreams I mean kuma visions on a disbelief. Ifuna into yakhona ube ne spirit se discernment at the same time ukwazi ukuthi uconnecte whatever you hear ukuthi le it's a vision. Uzama uyiconnecta ukuthi iconnecteka kuphi la. Yes, eBhayibhelini ezweni. eBhayibhelini. Nguzwa kahle yebo. Zamu connectisa ukuthi ingena kuphi na la.
noma ingabe iyo exactly lento ifunayo. When I'm talking about njengoba sithi uNkulunkulu nje behamba nama Israelites ehamba nabo ngelento sangefu emini ebusuku ehamba ngelight i corresponda nalento engikhuluma la. Yebo. Ngoba la I know mingazange le ingasibi it's not about ama Israelites le ukuthi iface ivele ngibize uGod ngendlela wena owabona ngakho. Yes ngibize uGod mina after ngivele uGod bese kuqhamuka this face. Yebo. Bese ngiphe sithi here am I. Yabona ayikho directly kodwa uyakwazi ukuyilinka ilifu yes lelifu the cloud yes le ela kuma Israelites le cloud iyahambelana nele kahle kakhulu so kufuneke noma umuntu azama ukuthi uzama uku debate or mhlamba azama uku reject whatever kufuneka azi ukuthi kuyobheka nasesibhalweni kodwa ikhona nje into ehambelana nalento nalapha esibhalweni noma ingasiyo exactly but into ehambelana nayo ikhona na into njengaleyo. Oh yes ngiyakuzwa. Yeah, because abantu some of the people bavele ba-argue nje bathi nje ayikho yonke lento ayikho lonto le kodwa umuntu engazange ayenze ukuthi a-check ukuthi isibhalo sithini isibhalo lapha yana khona nje into esondelelene kulento lena na kuba uNkulunkulu bengeka athi ngizoyenza ama visions bekhona ama dreams kanti lento le akazuyenza. Hayi wayengeka aqamba amanga. Ngeke aqamba amanga. uNkulunkulu akasimqamanga. Akasumuntu. Akasimuntu. Yebo. Ngasimuntu akaqamanga. Yes. So bengeka akhulume nento kanti angeke ibe khona. Endeke manje mase ikhona wena you don't believe it. Uthi khona. You don't believe it uthi khona. Kodwa ke uma ukwazi ukuthi ubheke la iBhayibhelini izofika ukuhlanganisela izinto lezi njengoba ngangokutshela ukuthi kukhona ilento zangangibona ama rainbows welento za ama lines we rainbow lapha isikhathi ngisafunde primary ikhona ku Revelations angithi la bikhona ama lento zama colors we rainbow akhona na kunalapha yaku Ezekiel ikhona nalapho ama colors we rainbow akhona nalapho. Yebo uyabona manje iyakwazi ukuphatheka ke manje ukuthi kusho ukuthi isource ekaNkuluNkulu ngoba manje nakhe ezwini yakuthola. Uyabona ke akufuneki umuntu athi aphike into nje from the blue because yena I believe kuyo or she doesn't like it lonto leyo not from the blue yenza i-research yakho. Yebo. Do your own research ukuthi no lento lele angitholi kahle hlehle la esibhalweni. Oh yes. Ayikho into econnectayo icishe connecte nayo lento le. Yabo. Yebo. And at the same time lento za lo i-spirit of discernment siyanceda kakhulu entweni ezininzi. Oh yes. I-spirit of discernment ukuthi umoya wokuhlola izinto. Yebo. Ukuhlola izinto ngokwakamoya. Uyasiza yabo ukuhlola izinto ngokamoya uyazi uyasiza yebo ungavela uthi nje hayi akunasihoko hayi akufuneka kanjalo kanti sikhona yes isihoko sikhona hayi kuyezwakala mhlawumbe umunye nje angafisa ukwazi ukuthi umehluko phakathi kokuphupha nevision because uNkulunkulu izona indlela asisebenzisa kakhulu. Esikhathini esiningi ama vision esikhathini esiningi ama visions a practical anezinto ezi practical. Ndeze ezenzekayo nje practical. Njengoba lana ungangihamba nalabantwana. Yes. Kwenzeka lokhu nalokhu. Indezi njengalo. Indezi practical. Then amanye sometimes most ama dreams naye ayicisha sondele lapha kodwa not exactly icisha sonde ngoba kuma dreams as case kuma dreams sometimes kube khona ama instructions ukuthi uyenza ukuthi nokuthi yenza ungayenza into so yes nasi scripture esithile kumele scripture esithile sometimes ukuthe shintsha lengoma ufake iwedding la
Oh yes. into ezimfishane nje so mara ama visions ane ikakhulukazi anezinto ezipractical Oh yebo. njengoba ngisho nje ukuthi we left the earth sahamba sawubona izulu sabona isikhoko into njengaleyo it was a vision ngene leyo. Oh yebo. Yes, Yebo. yabona. Okay kezwa. So ngayichaza nje mina ngaleyo ndlela in my own experience. Yes. Noma ingazi ukuthi ke omunye umuntu angayichaza kanjani. Yebo. Mina nje kulawa ama dreams ke nama visions ngibona ngathi ithi mostly ama visions anezinto practical kakhulu. Yes, and then ama dreams abenezinto ezi short kanjalo. Oh yes. Yabona. Ngiyezwakala. Njengokuthi ilento za like for instance I'm composing a song. It's a dream. Yebo. When I'm composing a song in a dream. It's a dream. Because ngithatha ngalondlela mina ukuthi it's something a short. Okay. I'm composing a song le it's a dream. Like nje njengoba ngibhekile nje ngidecide ukuthi manje I'm composing a song. In a dream. Oh, in a dream. In a dream, not uhlezi kanje. No. Okay. You are asleep. Ulele. Mawulele lapho uyacompose ingoma. Mawucompose le ngoma le uyayihlabelela lo ngoma. Uvuka ke emveni kokuyayibhala phansi. Oh yes. It's a dream lapho ngibona kanjalo mina. Omunye umuntu anga-explaina ngenye indlela but mina eyami interpretation ile ukuthi i-dream ngibona ngathi ilezi zinto ezincanyana ezi-short. Ngiyabona. Then lezi ama visions ilezi izinto ezinobu practical phakathi kwenzeka lo wenze lokhu step nalo kwenza lokhu nalokhu ne step ezinjalo. Hayi ngikuzwa kahle. Uyichaza kahle futhi uma ngabe uyichaza ngendlela nawe okwenzakala kuwena. Ukuthi kimi kwenzakala kanje. Yes. Komunye umuntu yena umuntu angayichaza ngeyakhe indlela kodwa ke mina ngalendlela engichaza ngayo because ngichaza ngalendlela engiunderstand ngayo mina. Oh yes. Yebo. Njengokuthi yabona nje ngiba sikhuluma nje lento yama lentoza yama dreams and visions. uNkulunkulu lapho wachaza kulapha kuJob 33 ukusukela lapha kuverse 14 to 18 uNkulunkulu uyasho lapho ukuthi lama dreams ama visions nama dreams uwakhipha reasons zokuthi akhiphe lezo zinto uzube senzela nto. Oh yes. Yes, uyasho ukuthi lapha ya ku verse 14 uthi ukhulumile wakhuluma nabantu kodwa balalelanga bangabamnake lento ayikhulumayo ku verse 14. Oh yebo. Azange bayena ku Job 33. Iqala lapha ku verse 14 to verse 18. Yes. Abazange bamnake yena ikhuluma nabo. Azange bamnake. Oh yeah. Abese sithi lapha ya ku 15 athi ebusuku umuntu emayelele uNkulunkulu uyakhuluma ekhuluma ngama dreams and visions. Athi lapha ku 18 athi uNkulunkulu uyabenza ukuthi mabamamele into ayikhulumayo. Yes. Xa benzisa ukuthi mabamamele into ayikhuluma basuke bosabe babonisha. Boyike ngoku usithi hey isihogo. Oh yebo. Uzoya esihogweni mawungenzi uABCD uzoya esihogweni bathi ha uyasothusa manje. Boyike ukuthi uyasothusa usithreatenisha ngesihogo manje. Kanti yes that's warning them. It's a warning. Nakhona futhi warning ephuma othandweni. Ephuma othandweni. Uyabonisha because he loves them. He doesn't want them to go to hell. Mase zosuke siyongena esihogweni manje siwonishiwe. It's our fault. Hey, yes. It's our fault. Sizwile sangakhuzeka. Sizwile sangakhuzeka. Oh yebo. Aphinda akhulume nathi uNkulunkulu. Mayikhuluma nathi usikhipha kuphi esonweni. Ethi masistophe isono. Yabona? Oh. Siyeke isono, siyeke futhi nokuba proud. Oh yes. Ukhuluma nathi. Oh yes. Siyeke isono, siyeke uziphakamisa. Ngokuziphakamisa kosigcina sesingamameli. Sisifane noSathane sifuna ukufana naye. Oh yebo. Because mase zoba proud mase besithi don't do this. Athi mina ayikubani uMbaba uShabangu ungitshela ukuthi who is he yena.
uzongitshela ukuthi uNkulunkulu uthi uthi mani yeke izono repente ndiyeke izono zami yabona ubani yena we uma ukuthi uNkulunkulu ukhulume naye I was not there therefore into esuka kuye leyo babushabango yabona yabona lento le injalo ke lento kodwa it's biblical la isuka la uNkulunkulu uyakhuluma la ukusho njalo la esibhalweni sakhe ukhuluma nabo ezinye zayindlela uNkulunkulu ayisebenzisa ukukhuluma nomuntu yes ngoba lokho angeke eze yena self azokhuluma naye umuntu yebo ukhuluma nawe uthi njengalento ukuthi xa kuwena ulambile yes you cannot say uNkulunkulu give me ngicela ungiphe ukudla kube seNkulunkulu asuke yena eze azozisukudla alethi plate lokudla yabona he uses us singama tools wakhe yes singama tools sonke nje singama tools bakhe ukuthi asisebenzise ngendlela ezahlukahlukeneyo oh yes omnye nomnye une purpose uNkulunkulu une purpose ngaye la emhlabeni so ngisithi ukuthi une purpose naye nawuphi umuntu omdala le emhlale umdale because unenjongo ngaye lo muntu loyo oh yes kunento afana ozoyenza apha emhlabeni for him not for ourselves for him to glorify him ibalekile le oyishoyo not for ourselves not ukuthi kudume thina no not ukuthi sibe famous no not ukuthi sibe rich no for him usilethela emhlabeni to glorify him yes to serve him la emhlabeni wow yabona yebo ake size selanga ukuthi masizowenza whatever izinto esithandayo sodwa nje bephela uthi masize la to serve him in different ways yes that is why ethi ukhiphe unama gifts nawo ahlukahlukeneyo nama gifts nawo ahlukahlukeneyo omnye nomnye une gift yakhe abanye bayanikeza ukunikeza italent eyi1 omnye athole 2 omnye athole 10 kanjalo kodwa omnye nomuntu unento ayinikezwe ayiphethe nje uyayivala ezemhlabeni evalisana uzeyivalisana there's something in this hand evaluwe kune something kunika ayiphathise yona yes efanele ukuthi yena ayifune ngokwasemoyeni kumkhuleko ukuthi uNkulunkulu what is your purpose about me ngikuzwa kahle what is your purpose about me yabona yebo so abantu ke basuke bathi ke emveni kwaloko hayi I'm here to zophila life yami iphiwe uNkulunkulu niphele life zophila life yakhe baninzi abantu abasemajele abafuna uncedo bangazani noJesu yebo baninzi abantu abaseyibhedlela abangazani noJesu abafuna ukuthi bathole icomfort ngezwi baziswe ukuthi njengoba bekulesi situation nje God loves them ufuna ubasondeza basondele kuye ngiyakuzwa abantu baningi abaseyitradini lapha ya abalala lapha emahobho lapha lele ezitradini badinga usizo lwaNkulunkulu kakhulu usizo lwaNkulunkulu ukuthi bayophuma kule stage because bafaka kule situation nguSathane yes God cannot come here uzosebenzisa umuntu uthi usenze ukuthi sibe ngumfuziselo wakhe namanje usebenzisa wena yabona yebo yes ngabe nje uyihlalele mhlawumbe ngabe uyibukela iTV mhlawumbe iTV ngenza into yami whatever but because uNkulunkulu has put something in me yes ukuthi mandihambe those people abanye abantu they need this information yes they need information le and abantu balapha baninzi abantu abangazi ukuthi what to do ngalezi zinto bazinikezwe yebo abanye abafana nami nje ababehlezi nami bahlezi nalento bengazi ukuthi what to do until ulento zoba ulento ukota to media waqhamuka la iqhamuka khona ngabona ukuthi hey kanti lento kufanele ndithathe nje ibeka la yes lento engiphathiswe ngiyithathe ndibeke la ndizoyinikeza abanye abantu bazobona ukuthi God is alive yes and he wants them ukuthi baphenduke
bangayi esihogweni. Oh yes. Abantu abaninzi babuza ukuthi why every time kuma kukhulunywa kuma podcast ukukhulunywa nge hell njalo right through hell. I heaven ingakhulunywa kakhulu ngayo. No, akukhulunywa kakhulu ngayo heaven because lapha ya kumnandi lapha. Oh yes. There is peace lapha ya. There is joy lapha ya. There's no pain lapha ya. There are no problems lapha. There are no troubles lapha ya. Akuna anything eheta umuntu lapha ya. Kumnandi lapha. Eish. Into eyenza ukuthi kungakhulunywa ngayo is because yes, there's no danger there. But into eyenza ukuthi ku-insistwe kwindaba ye hell is to help people ukuthi bangayi ehell. Ngoba baningi abayakhona. Is to help them. Yeah. Ukuthi bangayi. Uyabona? Yes. So manje babona abantu bakhulunywa nge-hell. Bathi hayi we are praising the devil ukuthi uSathana manje ajabule ukuthi yena is important. Hell is important. Bayibeke ngaleyo ndlela. No. Kanti we are not praising the devil. Kanti futhi hell akusiyo nje kaSathana. Yes. Satan doesn't own anything. Yeah. Lutho. Akasina lutho. Angithi bona bayithatha ngale mentality yasemhlabeni ukuthi hell ka Satan yabona. So baloku esithi siphakanyisa uSathana. No. See what trying by all means ukuthi abantu bangaye esihogweni including myself. Yes. Ingaye esihogweni. Yebo. Because lapha ya akuyilubula ubulubuyayo. Mawuyile khona usabuyele emuva. Eish. Yebo. Akumnandanga. Akumnandanga. Kushunyayela ivangeli ukuthi abantu baphenduke nje. Yes. Kuthe guqukana umbuso wezulu usondele. Is because ku avoid ukuthi abantu bangayi esihogweni. Baye ezulwini. Yes. So abantu abaningi babaye bakhale ngokuthi isihogo isikhathele thina ukutshelwa ngesihogo sithuswa ngesihogo nje ayithu sethuswa ngesihogo. Akothuswa umuntu ngesihogo. Yebo. Kuzama ukuthi abantu basiqhilwe basave from going there. Yes. Yabona. Yeah. From going there because lapha akumnandanga. Oh. Abaningi bafuna ukubuyela emuva. Eish. Yakuzwa. Bazokulungisa izinto zabo. Ngizwa kahle yebo. So ke it's not about preaching hell. No. It's not about preaching hell. Yes. It's about preventing people from going to hell. Yes. Yabona? Preventing them from going to hell. Yes. Because Jesus Christ died for them ukuthi preventa ukuthi bangayi ehell. Himself what he died for them. Ukuthi bangayi hell. Yebo. Yabona? Yakuzwa. Kunabantu lapha ya abahlezi lapha emabandleni lapha. Bahleli nezinto kaNkulunkulu. Eish. Yes. Bahleli nezinto zikaNkulunkulu. Bahleli nazo. Bengazi ukuthi what to do ngalezo zinto lezo. Funa funa nje ukusibakhulekise labo bantu labo abahleli emabandleni. Yebo. Behleli nezinto zikaNkulunkulu. Bakhulekise ukuthi uNkulunkulu abombulele. Yebo. Ukuthi wena uNkulunkulu uphathise ini. Yes. Yes. Uzokazi ukuthi uyiphuthe into practice lento laphathise yona. So ungazothi kusasa moso hamba emhlabeni athi uNkulunkulu mayifika lapha athi ngakunikeza ukuthi ukuthi uyongisebenzela uyongiseva ngakho. What did you do with it? Hey. Ube ngisongazi ukuzophendula uthini. Hey. Because abantu abaningi abanye abantu bazoya nje esihogweni ngokuthi bengenzanga ipurpose kaNkulunkulu. Njoba usho nje bengenzanga leyo ntando. Yeah, bengenzanga inkutando kaNkulunkulu. Le ntando kaNkulunkulu athi babezalo babeyiphethe ngezandla kanje. Yebo. Yiyo lo ntando le kaNkulunkulu. Eish. Eyoqala nje into. Besides ukuthi ke kuzezoba khona ezinye into abazenza izona abazenza la around but ena main purpose kaNkulunkulu abalethele yona yile bayifumbethe izandleni. Azoqala babuze ngayo ukuthi what did you do emhlabeni lapha? Eish. Kalento engakunikeza yona. Hey. Yebo. Uzofika uthini? Asikho ku vacation la. Yeah, we are not izwi lenkosi ngithi lisho ukuthi thina singama foreigners. Singama foreigners la. Ikhaya lethu sezulwini. Singama ambassadors wezulu thina. Masila. Si represent izulu la. Yo.
yebo, we're not here to stay angithi yes, mawunga iambassador yase South Africa ayisi yase America cha, iya America iyo representa iSouth iSouth Africa Africa, yebo, eAmerica yes, yes, so nathi la mm, sizo representa izulu la yes, asingoba la emhlabeni yebo, sikhona nje siyadlula manje siza iambassador neambassador lapha mayifika eCountry kuleya country ifike irepresent ilento za iCountry yayo iyazi ukuthi kwenzeka iCountry yethu sinza lokho nalokho izinto esizidingayo zilezi nazo all those things yebo, yebo, so nathi la funeke si represent izulu ukuthi izulu funeka kuphilwa kanjani ezulwini izulu siphilwa kanjani khona sithola up yebo, yebo, From the way. eBhayibhelini, yebo, ukuthi uphilwa kanjani ezulwini lokho kuphila funeka siqale la sila yes, siqale la sikudemonstrate sisesela emhlabeni Oh, yes. lokho kuphila kwalo siqala la siphile sibe different izulu lenkosi lithi masingafani nezwe lisho njalo, singaziguquli sizifane senezwe because thina singabone beswe yes, sho njalo izulu lenkosi yes, yes, so manje thina masizofike sizibona ukuthi okay this is home eish, senze into izinto ezenzwa yizwe and yet izulu lenkosi lithi masingenzi okwenziwa izwe hayi, sizovuswa la, sizophakanyiswa, kuzothiwa sivuke, sivuke, yebo, masiphakame masi wake up Jesus Christ nangu emnyango lapha Yes. Jesus Christ nangu emnyango lethu lekulala lexa sileleyo la sikhona asona isikhathi sokulala lesi yes, ujabulela ukuthi ngiyesontweni mina neBhayibheli every day wena you are going to church, you're going to church and then what have you done for God yes, lento iphetheyo la ngihamba esontweni yes go to church yohlanganyela ngoba izulu lenkosi lithi masihlanganyele yes, uphetheni yakuzwa, yebo, and lento iphetheyo wenzani ngayo wenzani ngayo hey, ujabulela ukuthi mina okay I'm safe ngisenkonzweni mina I'm safe angikho setshwaleni angikho esportini I'm safe what about that person osotshwaleni yebo, because Yeah. uthunyele kuye ukuthi uthi izilengos ambani oshumayela ivangeli kulo lonke izwe yebo, yebo, nakhona lapho tshwaleni, nakhona lapho tshwaleni ngoba ukuthi uJesu uthi angizelanga abalungileyo yes, ngizelele wona lababona abonayo ngizele izoni hey, uyahamba mayihamba ushiya thina ukuthi sisale siqhubeka ngomsebenzi awenzile beshumayela ivangeli all over naye uthi ke nathi funa sishumayela ivangeli ushilo ngithi Yeah. masishumayela ivangeli sambe sishumayela ivangeli yebo, yebo, kulo lonke ilizwe yilokho esikwenzayo, so manje senzani ke manje thina lapha sijabulela ukuthi mina hayi mina ngisesontweni mina ngifana nalabo abaselizwe basotshwala neTavern hayi mina I'm safe you're not Hayi, safe you're not safe lapha enkonzweni you're not safe because if lento oyiphathisiweyo la uthule nayo, ukuthule nayo you're not safe ungathi wena usewifeni uhlabelela ingoma lapha uchorus uthintini wenze yonke into enziwa lapha esontweni ujabulela ukuthi mina ngisafe ngisesontweni you're not safe as long as lento iphethiswe la oh yeah, ungayisebenzisanga hayi cha, kezwakala, ungayisebenzisanga lento iphethe la uneke isebenzise yes, ungayisebenzisi ungahlali nje uhlale nayo uzo account uthi nomunye umuntu uzofika emme phambi koNkulunkulu aziphendulela yebo, awuzothi umfundisi hayi umfundisi angithi mina umfundisi bendisiza every day esontweni bengalovi senkonzweni ngifika ngesikhathi and all those things umfundisi is not going to be there is not going to accompany you uhamba emhlabeni is not going to accompany you ukuthi ayoshuthi hayi lo muntu libe attend inkonzo besenza inenikele keep imali ezishumi esenza everything no you are going alone yebo, and nomfundisi nazo accounta ngayena ngokwakhe ngezakhe izinto azenzileyo naye ngoba unezakhe, Na unezakhe. ubhekele nezakhe, Uzobhekene nomunye nezakhe. nomunye, omunye usho njalo umhlabeleli athi umuntu ngamye uyozimela phambi kwaJehova yes,
phambi kwaJehova. Yebo. Akekho umfundisi ozothi mina accompanying you lo wena ngoba ngiyakwazi ukuthi bowunikela la enkonzweni, bowu-attenda, bowungalovi, bowufika early, bowenza zonke lezi zinto lezi, uclean ejardini, usinza inda undini. No. Yes. Uzohamba uyi-1. Hayi cha. Uzosiphendela uyi-1. Yebo. Let's pull up our socks. Asenze intando kaNkulunkulu. Yes. Le esesandleni sethu. Simcela ukuthi makasombulela, reveal what you have given me ukuthi ngizoyenza emhlabeni. Yebo. Khona ama preachers, khona ama evangelists, khona ama prophets, khona in lapha ya. Akhona ama different lento za I ministries ezilapha ya. Yes. Akekho umuntu ongathi ke mina uNkulunkulu never gave me lento za I ministry. Cha ke. Ukuthi mangenzini. Hayi akekho. Because it ministry is not about teaching the word. It's not only about teaching the word. Yes. It's not only about preaching the gospel. But the Bible evangelize uthini. It's not all about that. Uministera ngendlela ezahlukahlukene because uya ngegift le yakunikeze yona ukuthi unikeze ini. Omunye uphiwe mhlambe nje ukuthi yena uzosupporta financially. Omunye uphiwe vele une voice athi uma ngabe ikhipha nje phuma amademoni ebantwini. Yes. Nje ilokho kushoyo. Yes. Yes. Omunye ubeka izandla. Yes. Baphila abantu. Yebona Uthola akakwazi ukushumayela kodwa mangabe nje sekufikele inkonzo yokuthi ke manje abagulayo ngapha bazobeka izandla. Maye babeka izandla bayaphila. Iyabona. Omunye uphiwe icounseling. Yebo. Akakwazi ukushumayela, akakwazi ukuthina, akwazi ukuthini. Kodwa icounseling ushaya ukhuluma nomuntu. Yes. Amcounseling ngezwi. Umuntu aphole emoyeni. Awu bakithi. Umuntu aphole emoyeni. Yes. Noma behlukumezeke kangakanani emoyeni, wahlukumeza ngalendlela. Umnyazi athi akekho naloNkulunkulu le. Mangize ngihlupheka kangakani sengihlukumeza ngalendlela. NaloNkulunkulu lo akekho. Yebo. Bese kufika lo ophethiswe I-ministry. Yes. Comfort, you counsel. Yes. Comfort and counsel. Kuphethe lo ministry. Yebo. Because unikezwe yena izopenetrate. Yes. Inhlizweni yalomuntu lo. Yes. Imduduze. Imphilise in the spirit. Yes. In the mind. Aphile. Yes. Because ke unikeziwe yilento weza ephethe yena la. Yebo. Attach imiphefumulo yabantu, attach imiphefumulo yabantu. Athi umuntu uyazi ukuthini? Benigula nasemzimbeni. In the way bengakhona. Bengiphethe ne depression ize ngigule emzimbeni phathe ikhanda. Sekuphele nalelo khanda. Only ngeke lento za ngecounseling nange comfort. Ngizwi. Yes. Abesephola umuntu. Yebo. Because lento za I-stress lesima depression ngama after effects we pain onayo. Yes. Emoyeni. Yebo. Bena lo depression ke benazo zonke lezi zinto ngoba une pain inside. Ngiyakuzwa. So masisebenziseni masikhulekisane ukuthi uNkulunkulu arivile. Yes. Into esiziphetheyo. Yebo. Asiphathise zona masiza emhlabeni ukuthi ubeke ngiphethise ini. Yebo. And asiphe nenhliziyo sokuthi sibe na that courage ukuthi sithathe istep. Yes. Senze. Yes. Lezo zinto asiphathise zona. Oh yes. Singoyika abantu ukuthi abantu bazothini, abantu bazothini. No. Singoyika abantu. Hayi umfundisi, hayi ngifuna ngithola ipermission kumfundisi uba ndiyame lokwenza lento le. Must get permission kumfundisi. Because umfundisi wami ufuna ngimrespect. I cannot do anything umfundisi wami ngingathoni. Must go via umfundisi ukuthi ngiyenze lonto le. Yebo? Yebo. Lesi sikhathi mezothi umfundisi no according to email rules wala kule nkonzo ama regulations wale nkonzo into enjengaleyo ayenziwa. Kuzothi manje usenze lutho ke. Uzothini ke Musa? Usekumanje sekusele manje ukuthi ukhetheke manje ukuthi umamela uNkulunkulu noma umamela ama rules aleli sonto. Yabona ke.
Hey. Lathi kufuneke Yebo. zonke lento sifuna ini umkhuleko. Yes. Makuvuleka lento uNkulunkulu ayembula lento lena. Mm. Maka umkhuleke ukuthi uNkulunkulu ngicela ukuthi akunikeze the courage to do it. Yes. Because manje osuka manje ngithi okay na ikhona okay ngoba ukuthi lento za imithetho wala inkonzweni awuvumeleki ukuthi ngenze ukuthi nokuthi. The best thing ngcono ngihlale ke I must obey. Izwi lenkosi lithi must obey ama rulers. Abaphathi bethu amaphathi siba obey abaphathi bethu. Yes. I'm obeying umfundisi wami umphathi wami. Who is greater between God and umfundisi? God. Who is going to account between umfundisi nawe kuNkulunkulu? Umuntu eyedwa. Eyedwa. I'm not saying abantu mabalentoze mabadefy or benzini badisobey rebel benzini. Ngithi kodwa into important ukuthi umuntu akacela uNkulunkulu azo identify into ayiphetheyo. Yes. Ngiyakuzwa. Bese decide kuma sefika lapho ukuthi wenzani ngayo. Yebo. Achoose emveni kaloko phakathi kwemithetho yesenkondweni instruction kaNkulunkulu ukuthi yenza lokho. Azosichuzela. Hayi kezwakala. Because zoma uyi1 phambi koJehova uzobe ngekho umunye umuntu. Hayi. Baningi abantu baningi mabandleni abantu abaningi bazofike ba-account lapha kuNkulunkulu. Ba-account ngokuthi baphethe izinto zikaNkulunkulu abazisebenzisanga. Basebenzisanga. Basemabandleni bagcwele emabandleni baninzi kabi. Mabandleni baninzi kabi. Bahleli lapha yana. They don't know abanye they don't know abanye umoya ongcwele uyabambulela ukuthi wena you are supposed to be doing this, you are supposed to be doing this, kodwa because uhlezi ukuthi uhlezi phezulu obedience phezulu obedience yama rules. Hey cha yazi inkulu lezi indaba. So manje ifune ukuthi umuntu ke makachoose. Yes. Ujesu nangu uyabuya makachoose ukuthi which is which. Yebo. Khetha iphi. Omunye umuntu ushadile athi hey azuthini kwabe ekhaya akangeke avuma ukuthi ngenze lento le. Therefore I'm respecting umshado wami. Izwi lenkosi lithi ufuna sithobela abayeni bethu. Angayenzi intando kaNkulunkulu ngoba ethobela umyeni. Bani uzophendula lapho? Umyeni uzothi mina akuzobe ngekho lapho ukuthi umuntu kanjani. Uzothi xa usithi ngale athi hayi uJesu bengithobela umyeni ngithi uthe izwini lakho ufuna sithobela abayeni wethu bengithobela umyeni wami that is why ngakhona ngiyayenzanga lento ukuthi ngiyenze. Bese sithi kulungile ke hlala lapha esihogweni because wena ubeka umyeni wakho ukudlula mina. Ngoba lisho njalo izwi nje uthe wena akhona ukuthi uthi abantu mabarebele kodwa futhi lithi izwi othanda umama wakhe ukudlula mina, othanda umyeni wakhe ukudlula mina, othanda unkosikazi wakhe ukudlula mina, othanda abantwana bakhe ukudlula mina. Akanifanele. Yes, lisho njalo. Akanifanele. Cut dry like that. Akanifanele lo. So sekufanele ukhethe ukuthanda bani. Funa ukhethe manje ukuthanda bani. And the most important thing the oyena muntu. Yebo. It's God. Phela nje. La ezinye izinto zala emhlabeni lezi zezala emhlabeni lento zaba lomshado kunamshado ezulwini. Yebo. Kunamshado ezulwini. Umshado into yala emhlabeni. Hey. Phelela khona la. Yebo. Nabantwana into yala emhlabeni. Mawufika lapha yana omunye nomunye uya ngendlela yakhe beyisebenzela. Yish. Omunye nomunye awuzuthi abantwana bami omunye nomunye kulabe esebenzela khona. Esebenzela khona. Yes. Hayi cha. So nje thina funa siyazi into ukuthi we are not here to stay and sizoyo account. Sizomelelana nokuthi si account ukuthi what have we done on earth. Yebo. Eka uNkulunkulu. Lento esiphathisiweyo senzeni ngayo. Yebo. Kuba no benefit leyo ngalento esiphathisiweyo. Noba ibolele la ezandeni zethu. Hayi cha. Yebo. Sifuna sikhulekisane ukuthi singathi yabona abantu bahleli balenga usazokuzwa ukuthi embona lo muntu lo olento ze olapha ya
usesihogweni is because of you. Uzange umtshele iqiniso. Yebo. Uzange umtshele iqiniso. Thina futhi esikhathini esiningi thina isikhathi samanje thina abazalwane singoschoose me. Singoschoose me. Yaba singoschoose me. Hey. Umuntu nje omunye nje lo muntu uzokuhlangana naye umuntu ukuhlangana naye nje awunandaba naye. Nandaba naye. Kunzima nokubingelela umuntu ohlangana naye endleleni. Yebo. Lo ohlangana nje naye endleleni. Uzobingelela ukubingelela usawubona. Usawubona nje into elula nje usawubona. Hey. Because usawubona it shows love. Yebo imahala it shows love. It shows love. Sawubona because mawuthi singakwazi ukuthi sawubona kulomuntu engihlangana naye omunye into engantenga lapha udakiwe ngizonto naye isidakwa lesi phume kuye angumbingeleli. Hey. Kanti leso sikhathi leso uJesu loyo. uJesu loyo ngambingeleli wena. Untangantanga udakiwe lo muntu utshela ukuthi umuntu nje ozidakwele estradi kanti uNkulunkulu uJesu loyo. Hey. Hayi. Yebo. Ifuna ukuthi sifunde sibe observant. Kakhulu. Sibe observant. Si try by all means ukuthi uNkulunkulu sikhuleke because lonke lezi zinto zifuna umkhuleko. Without umkhuleko asingeke sikhona because uSatan is here naye ubusy yakhe ine agenda yakhe. Yebo. Ne agenda yakhe uNkulunkulu na agenda yakhe nawe uSatan uphethe yakhe agenda. So thina funa sihlale sikhulekile ukuthi uNkulunkulu asiprune asiguide masiphume endleleni asibuyise endleleni kanjalo masiphume endleleni asibuyise endleleni njalo. Si repent nathi siqolo every time we must repent because ngihambela endleleni nje I don't know how many people engibahedile unaware ukuthi ngibahedile. Yebo. That's why ufuna sihlala ngaso sikhathi masizokuthi siya emkhulekweni si repent. Yebo. Kuyo yonke into esithe sayenza esingayazanga ukuthi siyenzile. Ukwenza ukuthi unaware senzile something. Nasihlale si repenta njalo. Yebo. Ukuze sikwazi ukuthi sikwazi usihlambululeke. Hayi. uNkulunkulu ufuneka as purify day in and out because we're not perfect. We are striving for perfection in our lives. Yes. Hayi cha kuzwakele. Ama enemies wethu sifuneka sizama ukuthi ama enemies wethu siwasondeze si lento ze singabe nama grudges. Singabe nama grudges. Yes. Siwaxolela ama enemies wethu. Yebo. Yeah. Khona ukuze sibe ne peace within ourselves. Njengoba nawe iqale kahle uyiqale ngayo leyo ndaba. Hayi cha kulungile siyabonga ngibuka isikhathi. Okay alright siyabonga. Bathi siyabonga kakhulu nje mama isikhathi sakho ubufakazi bakho amazwi encouragement amazwi asenza ukuthi sibuyisane neNkulunkulu. Siyabonga nje ngakho konke uNkulunkulu akubusise nje yakwandisele kakhulu kukho konke futhi akugcine sisakudinga nje yebo impela nje baningi futhi abantu abasakudinga. Ngiyabuza ubufakazi bakho nje buyaphatheka kakhulu bosiza abantu abaningi. Siyabonga. Ngiphinde ngithi nje kumbukelo sekhaya uzwile ukuthi kunama ambassador ezulu eze emhlabeni. Azokwenzani ingoba kukhona okushoda ekhaya ezulwini. Kushoda wena ongakamamukeli uJesu. Ukuthi ungazoyithola sewuyendaweni errong nawe ungayifuni futhi ongeke uzoyithanda impilo yakho yonke. Ngcono nje yamukela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Uzwile ngempela sikhona isikhokho. Ungacabanga ngathi kuyadlalwa ungacabanga ngazathi abantu mhlawumbe basuke bephethwe inyongo mangabe bebona isikhokho nezulu. Ngacabanga nje ngazathi nje zonke lezi zinto ezibona lobufakazi obungaka into yamanje. Uzwile umama ukhuluma ngofakazi bakudala bo 81. Baningi banabo lobufakazi abuqhamuka manje uthi nje bebethule nabo. Kodwa ke manje ke sekuyisikhathi kusho ukuthi uNkulunkulu uthi isikhathi leso ukuthi abuvele ubufakazi. Uma ngabe ungeke uphenduke ayi choice yakho ke kodwa nje uyancengwa uyathandwa thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho ngeke uzuyisole. Ukuphila akukho kumunye kuJesu Kristu kuphela. Mhlawumbe namazi okugcina nje. Ngingathi nje ikakhulukazi kulaba basemabandleni. Yebo. Sithunyiwe. Yes. Basizoshumayela ivangeli. Umhlaba wonke ejikelele. Yes.
singasho ukushumayela kubantu abathize esibathandayo sishumayele ku everybody. Yes. Uphuwa ungcolile Yebo. unjani sishumayele ivangeli. Yes. And ivangeli sishumayela ngendlela ezahlukahlukeneyo. Yebo. Ngokunikeza nje umuntu uthando. Qala umnikeze nje uthando. Oh yes. Uxoxe naye nje kancane nje. Not necessary ukuthi uvule iBhayibheli. Hlala naye nje uxoxe naye ukunikeza uthando nje umuntu. Bekhana uyifake le ndaba kaJesu inendlela epolite. Ngikhuluma naye ngathi uyaxoxa generally. Yes. Emveni kalokho uzoyingenela. Oh yes. The approach kulento le. Yes. Funeke sibheke iapproach yethu ibe polite. Yes. Siba respect abantu. Siba respect singabathathi yabona like that. Ukuthi sizibona ukuthi thina we are better than them. Yeah. We are not better than them. Yeah. Sizibeke kwi level yabo ukuthi siyafana singaboni nathi njengabo. Yes. Sizibeke lo level yabo siba treat ngendlela respectful. Yes. Sibathande. Because uJesu Christ he came down wazozehlisa naye. Nathi sizihlise masifika kulabantu laba. Yes. Singaba undermine. Ukuthi bona they are sinners, they are the worst sinners. Or they are nobodies. Oh yes. Sibathathe sibanikeze uthando. Siba respect sizithobe kubo. Yes. Ukuze bakwazi ukuyamkela lento le. Yeah. Bayibona ukuthi hey luthando lolu. Bana sibona ukuthi uthando, sibona ukuthi uthando uNkulunkulu simbonise uthando. Yes. Kubo. Yebo. Yabona. Approach kuyo yonke into esiyenzayo, irespect approach masishumayela ivangeli. Yes. Sifuna siba respect labo bantu labo. Silishumayela ivangeli. Yeah. Wherever you go, you preach the gospel. Not to say uzophakamisa iBhayibheli umemeze uthinte. No. The approach. Yes. Owenza ngayo izinto. Yebo. Izobonisa ukuthi lo muntu loyo uyamrespecta. Uyamthanda. Yebo. Yabona. Then ngisho umuntu oziphuzela utshwala lapho uthintini, the approach is very important. Yes. Gospel ngifuna ukukhulu iapproach is very important. Uzithobe. Uzithobe. Umbonisa uthando. Yebo. Then kumuntu uzokwazi ukuthi kube lulu accepta lo Jesus Christ uma azuthi uJesus Christ umntana kaNkuluNkulu uNkulunkulu owuthando yena himself. Sibonisa uthando ngaso sonke isikhathi. Oh yes. Yes. Hayi cha sibonga kakhulu ma. Nami Sibonga ngiyabonga. kakhulu. uNkulunkulu agcine nawe mbukele ekhaya ngomusa kaNkulunkulu asibe sihlangane kwivideo elandelayo anigcine nazi futhi ukuthi uNkulunkulu unithanda ngendlela eyisimangaliso. Amen. Amen.